is about to go down. Sanibonani bafethu. Ngicela ukungazishiya igama lami. Cha bafethu, lesi story singasiza abantu abaningi. Ngeke hamba nenkinga embi kabi lento yokuthanda imali. Yabona into yokuthanda imali uzoweqe isono. Ngahlohla enye insizwa ecebile yanginika inamba yale Mozambique engikhonda ukuthi isenyimbani. Nakhona ngathola umuntu ongakhona wangiphekezela engamxholiswa ile ndoda. Hayi ngifike ngichaze kudaba lami mangifika khona ke lapha ngisho ukuthi ayi ngifuna imali, mina ngifuna ukugolika, ngifuna imali bezwe ngami. Hayi kuthiwa ayikho inkinga, kuthiwa awubeke phansi inkulungwane eziyishumi 10,000. Hayi ngiyibeke phansi imali. Hayi kwenzuke lezi zinto zakhona ke ngigezwe ngicatshwe ngihlaliswe enqunu ngihleliswe endlini emnyama, abantu angihleli lapha ngibaboni lana bayifihlile amakhanda ngibona lo engize kuyo inyama. Hayi base kufika ke isikhathi sokuthi kuphothula umsebenzi wami ke phakathi nobusuku ngo-12. Nginikwe umese nenkukhu. Kuthiwa le nkukhu anginqumi. Inkukhu enhle kuthiwa iwona umsebenzi wami ukugcina ke lo. Mase ngiqeda unquma inkukhu ke sengizoshiya konke ke ngithathe lento engizohamba la ngibuyele ekhaya ngingabheki emuva. Hayi nguthatha umese. Yabona ngithe mangithi nje ngiyawuthatha umese ngithi ngiyawubeka nje emqaleni wenkukhu kwaCalifornia yami. Hawu kwenze njani manje? Ethi inyanga ngayibanga. Ngithi ngiyaqhubeka, hayi ngiyabona phela ukuthi hayi le khole ngenayo kamama wengane. Umama wengane yami. Hayi ngiyibambe ngenkani ke bekusiza uba nenkani ngoba thina amabhinqa silenkani. Mangiyibamba le khole uma ingane yakhala uthi ingane yakhala ithi kuyashisa emqaleni iyayibhonga ihlatywa nazo izibhongo. Ngithi hayi kulungile soyibona ekuseni akabe izame noma ibhemise noma iyise kumuntu osizayo umakhelwane kwase kusuku imoto angihambe nayo. Wangeke kwazi ukuya ebhedlela nakodokotela nasemaklinikhi. Hayi ngibeke ifoni ngiyaqhubeka ngithi mangithi ngiyawubeka hayi uphinde wafona wathi hayi ingane iqoqa ngisha amehlo ke manje. Ufoni uma wengane wathi ingane iqoqa ngisha amehlo ke manje iyakhala iyathatha nalenyanga la yithi ngithe ungayibambi ifoni. Hayi ngiyibambe ngenkani ke mina ngoba nami nginenkani yakithi. Yabona ukuba umZulu ubuye kusiza ngoba unenkani lenkani ibuye kusiza egcineni. Ngiyibambe ethi hayi bu ingane yakho iyakhala lana ingane iyakhala ithi emqaleni kuyashisa emqaleni kodwa ishisayo engathi iyasika emqaleni. Hayi ngisole mina ukuthi indaba nginika utshwala lihle kanje ekuthiwa ngiqhume ngapha ingane yami iyakhala. Hayi ngibeke phansi umese. Hayi ngigqoke ngiphume ngigijima inyanga ngithi uzoyisola into oyenzayo. Hayi ngiphume ngenkani ngidumisa imoto ngiphikelele mhlawumbe I think after 6 hours ngase ngisekhaya ngiyafika kuthiwa ingane iseyingconywana kwamanje lelo. Ngiyithathe ngiyise kumuntu wesizulu ngoba ngase ngifikile nemoto. Mangisa kumuntu wesizulu efike ethi uyabona lento oyenzile ukuthi uphume uye ukunquma le yankukhu ingane yakho lobu inquma ubuzothwala ngayo. Lapho nginengane yodwa. Hey madoda ngiqaphele lento yokuthwala le baphelile abantu ngoba mawangane ungafica ngisho umzali wakhe engekho ekhaya. Yeke lento yokuthwala ngayeka kanjalo kumanje ngiqale phansi impilo ngiyayiphantela kuhamba kahle ngale ukuthwala. Umsangano lento le kuyasetshenzwa bafethu mawufuna izinto usebenze kanzima. Anizame nje impela ukuhlukana nalento ukuthi nifuna ukolanda lento thatha lento ngeke nisize kalutho lento uma uyithatha izokuqedela bonke abantu basigcina ngawo.